Masoyengwase uyaguguma mekhaya mntakwethu, mangena ngeke kawubhala inkondlo ndoda. Sengaphila ngosiba usibe ephepheni mihla yonke mangikukhumbule intaba ezikude zingumasithela. Izinyoni zezulu zike zahlaba umkhosi ebezowuphatha izintaba zangakithi, phela mhlazane ngihamba ngazihlebele ukuthi ngithanda wena. Ukukhala kwamankankane ngaphezu kophahla lapho engicashe khona athi buya uze ekhaya emakhaya okwesikhashana, nansi nenhliziyo yakhe sikulibala. Ubuhle bamalanga angizela phezulu esibhakabhakeni, ngiye ngaphatha incwajana yothando inechashaza legazi ebelobe lichaza ukukhala kwenhliziyo yami. Ngiyethemba-ke mntakwethu leyo ncwajana iyokuthola ungakangilibali. Kuyokwenzeka-ke iphuze ukufika, ungcono ngiyiphelezele ngamagama ayohamba ngokomoya, hleze wona nje efike endlebeni zakho. Masoyengwase ngizalwa bandlana. Ngiyethemba ubukhona bakhe empilweni yami buyoletha ingcebo, ngoba uthando lwakho lulodwa lengumcebo nothile nabambi bezimayini bengathokoza bebengathola lona. Anginakho okuningi ngokwempilo, kepha enginakho uthando lwakho ngawe enhliziyweni. Ngidinga ukufaka ibheshu, nawe ufake isidwaba esicaweni, unyakaze kancane kancane. Lapho omama bomthandazo bengigungile bevathe ezimhlophe nebhande lemnyama. Siyakubongela mntanami, uziphathe kahle emendweni. Eyami inhliziyo yami ithanda wena, ngivumele ngikuthande mihla yonke yokuphila kwami. Imini ijongo lakho mangena ngeke kawubhala inkondlo ndoda.